uphila phaya. Sisi bekunukani ngale condom namasende. Bekunuka isende lapha. Hambani kwami. Ngifuna nomnyama kwami. Hamba nepipi yakho emnandi. Angisakufuni. Hayisacela ungenaphi kahle kahle sisibikela. No, hey, hambani kwakho. Hambani. Wenzani njengoba basoliswa? Sikawo. Hona le banna ka montle banna ba loyal banna ba ratang batho ba bona banna ba batlang ho ba banna iseng bashima so o ska hlola o ba le mentality ya ga ikho indoda engafela. Let me tell you something, if someone abatla ho etsa sharp mo bophelong o tlo etsa. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today. And bona guys, today ke ngoles go Slerato go suspect ho rantlantle ka motho wa mojolla so ke tlile mo ha hae a tlo khona rantlantle o understand isa go bothata ba hae ke eng motho mo lo le kae ke teng kae ke teng le nna ke kopa fela tse di bua tsa street channel go wena tsa sina ka jone wa ungoletse ngibhalela ngokuthi indoda yami bengiyisola libayenza ngakhona ibuye ebusuku because na last time abangani bami besemsebenzini bafika bathi sithola omunye usisi omunye umama yabona so uyanga understand ubani loyo so izinto mangifonela akabambi phone mangisendlini phone yakhe iyabhaba fly mode yeah akabambeki nje and namanje sometimes ugqoka impahla ezintsha angazazi uzithatha akasebenzi random nje sakutholiseka nemali kuba mnandi uthenga ukudla ngambuza ukuthi uthola amatoho ngithe liphi lo toho lelo ngoba uyazi mina ngisebenza phi wena fanele ungitshele ukuthi usebenza phi yabona athi hayi amatoho nyana umngane wami uLebuho uthe siyobamba ngazi kuphi lo toho lelo manje ngibuza ukuthi engaka nge1 day nezinto azenza nje nokungibamba akasaka yabona romance akasenayo yeah seku cold nje endlini akasakubani wasengathi ayisingicabanga ukubhalela seninesikhathi singekwana nithandana mina sengina 6 years naye na 6 years so la nihlala kuphi kwenu noma hayi siqashile onicashile ninabantwana nkosiyami cha dala sisazama akuzameke before until date ko relationship ngelona ukile ofa di signs next yokumnandi nje kuphlow wena uke wachita mhlawumbe relationship ngazi so the time I can phone ko Friday mo weekend say one or ke magetlo hayi isikhathi esiningi futhi masihlele siblomele plus sisanathi yabona so masinathela nje awuzombona fly mode mangithi maybe ufuna ukudlala ingoma ngefoni yakhe so ku fly mode thatha ngipresse ngemistake so siswe ngiyakuzwa ukhuluma ngokuthi akasakubamba akasabi romantic when it comes to sex umtshelile na ukuthi ngambuza ngithani ulamalanga uthi 1 bese uthi out my gate yabona athi ngisuke ngikhathele ngizona sokukhathala njalo na and sex into important especially in relationship ekhaya eqinisa uthanda ngithi uyazi wayisi ke motho molo ke kopa tsamaya ke lo investigator ke shebantle ke kopa wena o nsendele ntho tse go kupileng tsona mo phone tsene ba re di bua pela camera but ke kopa nsendele tsona then after mo ke go itlosa for more wena o ska wa re ke after 5 years or ning but ke tlo make sure la ebe ke after 1 day ke tlo make sure ke o searchela ka matla ka ofela ho tsala and if motho wa feba I will make sure motho mo ke tlo motho ke kopa tshona ka lebo ha go holo jwang. Okay. Thank you Chomi. Thank you. Sure. So lona if mo hayo na Lady Blue ha fihli ke a fihla ko thola hantle o nwa tea o nwa coffee o itshotsa Blue ha fihli ke a fihla hohle mona ha o itshotsa wena mhlomong o boss magamba Blue wa fihla mo ka o thola fela o cheat ke tlo make sure msebetsi wa ka ke a o etsa so guys le skele bala ngone latela ya o di social media page saka ko Instagram ke Lady Blue 080 le ko TikTok ke Lady Blue 080 #YesBaby motho moholo so ntho ke etsa guys ke kopa tsamaya ke lo shebela o so hantle motho wa feba ka po etsa jwang because of what's baking if a feba ke tlo make sure o si wa thola no wa thola evidence le wena na le mathata so o ska tshaba fela ngola Lady Blue ke nana motho wa ka wa feba because of how na mo ke sa fitting yes baby
Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got up today. So guys, mamelang he ke tlile mona ke le jwedi tso bona ke tlotlela Ausi Lerato ka evidence. So ke fihlile guys ene ke make ile sure ke a thola go etsalang. Ausi Lerato mamelang guys ntho ke entseng ke monkile ko crèche ka wa sa ke Gucci a tsamaye a lo nlatela yena ne ke sina choice guys but sorry guys this thing agent ke bua so ke tjagile ka baka la go wa sa ke guys ke batla fela Ausi o a tsebo go etsahalang. Yes baby. My sis le guy ke teng motho molo thank you Ausi ke kopa tshwarelo for wontsha ko catch le msebetsing but this thing agent is too much ane yeah agent is too much so ne ke kopa fela o bontshe Gucci ke kopa nneletse phone please ne ke kopa o bontsha fela go etsahala eng cause ke bone go no sentswana le mosebetsing mara kopa tshwarelo ane okay sure yeah ke kopa bona motho wa hayi nibo ema pele ke mang Ausi yo ke mastende wa yo simanga nkosi wasabe hlala athi yo uyamthanda lofana muhle kanjani nkosi ema pele my sis ema pele ke mastende wa hao ke mastende ngentile ko yena le yasinazo eish yo Utlwa Ausi the way ema pele ko paskelwana that's why ke khonne o tla mo katla mo pela mo o hirileng so that uyangiqhela lo muntu uyakuxhela sis uyangiqhela kandifa man koloi my sis angifuni ukuba wena ulemali please yo ndachegas I'm so sorry ngathi ngathola istout yes I'm so sorry awuphetha ngistout lakho emotweni no my sis angiphuzi mina sis yo ngancane yazi angiphuzi emsebenzini angikhola uma stand angenza kanje I'm so sorry ngicela masifika lapha sis wami sibeni qhamunga akukhona kahle no sis akere nna kanjani akasinazi angijwayela okay akutha my head good akutha my please La majita babun le cherry kebere Fanayit umuntu akuskebere La majita babun le cherry kebere Umkadu umuntu akangajuli alakasiye Wait, I but my brother. Why my brother? Oh, my sister, you go something. So why not handle them more? Ke tšhelete ya rente ka mo o jale monna mo rente effing a ke ba o patala rente o patala ka private ngicela ka mase o tšolele umuntu akho noma Wait. Oh, si mamel. Oh, mamel. Ele ko bose. Mucho mulo ko bose something. Mucho namhlanje ngeza so. Ngoma stand. Yini ngeke ngeke marangene lana. Mucho ni la torrenta. King Joyce na tetelo so mucho esa la empeten benglele. Oh, my sister. My sister. Ngicabanga. My sister.
Ngicela amasela. Ngiyacela babe. Ngicela amasela. Ngiyacela. Yo. Uyazi ukuthi mina nalo sineminyaka emingaki sizwa. Nineminyaka emingaki? Neminyaka sis, solo barentile uloku ujola naye akenteka. Uqale urenta. Urenta sibele urenta sibele sijo. Uthanda kathunga kubufela. Umnandi. Cela niphumele. Ngicela siphumele ngaphandle. Wena uzona. Ubonisa unyoka. Wena uzobona. Ukhuluma nani? Ngithi babhadalile bakane nambe. Imistake yakho 55 years. Sis, solo ngokufikile la angikhona ngithola isikhathi Akathi usama option angathi nalo. Oh, Ungathola uzongcina Ngiyaxolisa. Simangele ngiyaxolisa. Kimi awukusigogwana sakho. Uqosa kimi awukusigogwana sakho. Hayi kwatile. So that get out. That's why you let her because if I want to help you, but if we are so, because I'm saying so go be hard because if I am here to help you, get go kwatile and I can understand. Kopa mamen pututhi. Kopa le thoseng moya. Ke batla utlwang ditoselo na yes. Tholela sihlelele kahle sisiphilela kahle. So mina ngakunceda ukuthi ufeke. Leyo nto leyo wathumela ukuthi ufeke. Wena ungumuntu wakho. So ungena ngapha umuntu inamo. Uqometsa ngothoka even if la kahle. Okay, usigogwana lesi. Ngiyakuthanda. Makathi una 5 years naze. Naye Bheka ngithanda. Ngiyamthanda. Ima kancane Wenzekani? Simangele nangumuntu wami. Nangumuntu wami Simangele. Ya baqedile Sinani kimi. Bangidlile. Ya kamnandi kanjani? Kanti ngapha jwang. Cela uphumele camera ukuthi kancane. Ngicela ucimba. Bayenza manje nyamhla no. Bangaka. Wasayo indoda yakho. Ikhosha ngento yakho. Manje yakho ikhathele. Ayi next. Yabona No. bangeka nibeleke kancane. bangeka nibeleza kimzanga. Konke ifakayo. Konke ifakayo. Because okay Konke ifakayo ukuthi abadoda onkeze. Nokubona ebusuku. Ifakisi. Ngifaka amadoda. Ufaka into ifakayo wayebaqola kanjani? Okay. Kikuba chief this Seyivula. Okay. Okay. ngicela ukukhuluma nani Sathutha today. Lerato sale ke fitlile mo wa we re di viewers sa understand go tsela since ke fitlile mo ha o sompe chance ne ke go thusa abuti ke batla mphe reason ko pare thole ke batla mphe reason e ntseng gore wena o qetela o tsholla ausi go thatha ba o ke No reason mina ngizoyipha umuntu wami nesisi. ungangitshela ukuthi uzoyipha umuntu akhe ngoba umuntu akho ufonele thina sistraight No, I understand. if ne se ka baka la plumo motho wa nka ba sa tsebe wena wa febezela Baby, why am I o etsa bofebe wow my sister was born Awusuke nawe la. Awusuke. my sister Lerato ausi usana khora motho mo wena ofebezela Yena ngazongithola kahle. Ngithola Nkosa ini. Akiswabisi. wena ungatheleta bonkele monna ngothani ngitheleta le monna motho theleta le monna motho theleta bofebe motho mo theleta ifile eba upatana ngone ya Abangibadali rent. upatela kae ka go bala lwena oh u have a Ufuna ngiye kuyi. Wangafuna ngiye kuyi. how swabe kanjo so wena ngumntana shiba ba kise di hutsa di ntse ke di bona Mina mntana nawe wena 5 years. Amabosile 5. Unamanga, it's not 5 years. Ke bono ga ke batla motho ke batla ngwana o. for ini wa sa ipatla le motho O monate. o monate Yeah.
Motho wa motho. O tla tlo patala rent mo boshe motho wa motho. Akawazi ukuthi umuntu mnandi. Angazi angeke sengamthemba. Okay, zama ke nawe. Umuntu angimfuni mina ngiloya nawe. Mina ngiloya lesama. I don't want that. Mntwana ngizofeba ngoba wena uthi mina ngifeba. So ngoba wena usisi ulwa noma stand simshiya kanjani la Nkosi yami? No. Eningangapha kunuka ama condom la. Kunuka I condom. Unokumsula. Ayikho leyo Nukisende phuma ngesilingi. Ya angithi my sis. Baby. How? Baby. 19. Baby. Whoa! Baby. Uyakubhabhatisa ngamanzi. Kunuka isende. Liphuma ngesilingi. Isende liphuma ngesilingi. Manje wena amanzi awani manje? Wenzela ngamanzi. Wena uzonzani? Uzonzani wena?
Wena wenza amadondo wabulala. Wena konja wena. Wena ucabanga ukuthi igroza ingena nalo manje. Ile ndoda wayibulala. Ingena nalo. Igroza ile wayibulala. My sis, go back to the mall. Hara tse so motho mong o bane se le re tshetse ka metsi re metsi a ke tsebe le re le kentse ngara di jack maruluki. Okay motho mola re tse so my brother wena vele ufebile nyeke size siphike hayi kusho bani ukuthi ngifike imaqala ufebile Zayile mama zechepisi le. motho moli Uyintese lokuba intese. I-right ngidlile vele. Okay mamela ngare botsenge wenzakalani wenzani njengoba basoli so ska u robe sele Mukuthembe kanje mama akho. Mukuthembe kanje ayiwena nama advice kanti sizicela ukwenza umsebenzi wami no my sis no my sis no ngiyaxolisa phela ngiyakuthanda phela ngikuthanda ngenhliziyo Angisakufuni. ngikuthanda ngenhliziyo Angisakufuni. awusamfuni ngeke iphinde yenzeke phela beba ngeke hamba nebibi yakhe emnandi hamba nebibi yakhe emnandi angisakufuni qhubeka nalesigogo uzoshona uyabulalana lo so okay listen uzoshona uyabulalana bathi yona imnandi makahamba Ngibona ngibulala bani. Bokhona ngibulala. nabafana ugqokisa baby miyeke Inzilo. Miyeke, Usho baby. lenzila ngagcikiswa wokho zangaze ngaba nendoda. Angaze ngaba nandoda mina. Putam siyenzeni kuthi kupothera my sis because of wow Putam senza njani makanje usubaxesa shonke buta usikama ubona ukufebezela lebo mastand baby mina ngisakuthanda yeah oh that's why uthi kuye manje ahambe ipipe emnandi imnandi yona but ngiyamthanda baby ngiyaxolisa ngiyamxolela akekho oh umuntu yamxolela akekho umuntu ya mina vele I'm not mina here ngikwatisa yini yeah uba mam stand ne yeah mam stand bangitshela yonke into Hayi wena nawe usilima uzoxolela umuntu omthole nomuntu life. Uyisilima ngixolela mnandi ngiyamthanda. Khanda amasinga. nawe ufebile Ngifebe ngento yami. Ngifebe ngento yami. ukufebe Ngento yami. Ngento yami. Ukubitch into right. ukubitch Ngiyapromote. ufebile muntu omdala Wena uyahlanya. ufebile Uyahlanya. Uyathanda. Uthandani la? sala wena hamba sathana Ngitlothiyela ka mona batho ba baholo ha tshiselilwane no re etsa njang hobane ke jarata ha ila ntso molahla so ne ani movie mele phela nina ni biyo tla nisifunele Hambani. sinfuleni thaka Hambani. hambani Hambani. oh manje ngifunela ithaka Usifunela my ithaka. brother nawe khuluma phela angithi wefanele hamba ngiyamthanda baby okay ngiyamthola mupho ungafebi my sis let me tell you Yeah. something let me advise you my sis yabona mina I want to Why you know what ukuthi uzomthola ufebani? believe kuwani I just want ukuthi ubelieve onye kusisi uyabona leyo nkulumo leyo ungasaphindi uyikhuluma mawuthi kimi uzomthola kuphi umuntu ongafebi let me tell you something hona le banna ka montle banna ba loyal banna ba gatang batho ba bona banna ba batlang go ba banna ising bashimana so usikahlola uba le mentality ya ayikho indoda engafebi let me tell you something if someone abatla o yetsa sharp mo bophilong o tlo yetsa sharp and if someone ana le bofebe o tlo febe so akusibonke amadoda asikaufela banna banani bofebe motho molo asibafebe banna kaufela bafebezela so usikahlola kuwela intsilo ngoba uyampromote nje ukuthi ayizibufebe mina ukufeba angibutholerate umuntu omdala if umuntu afeba uyamyeka uthola omunye loyal ayi ikhona indoda engafebi ikhona indoda engafebi ikhona indoda ukuthi kuphi wena awufuni ukwazi lokho Uyamfaka ukuthi siyahamba la siyamove out baby ngiyaxolisa baby ngikuthanda ngenhliziyo yami ngicela usifunele maka ngicela uchange mindset yakho ngiyacela sisi ngiyacela ni awuzami ngoba bawusho kanjalo ayikho indoda engafebi uzohleza kufebele uzokulethela ama-signal anginandaba noma ngifebela noma stede Ngimsiza ukhipha impahla. Ngimsiza ukhipha impahla. Kalome kancane sifamele ngicela bafunela ithaka kancane akunceda ukuthi ule kanjeulele ne-boyfriend Kaningi futhi natamatana kwaba right And umnandi ngitamato wakho. ukutamateka mnandi usho kanjalo Endaweni uyaphapha wena. Wena uyaphapha. Uyaphapha ukhuluma kakhulu. Yena ukhuluma kakhulu. Yes. I will beat you man. angifebanga man. ufuna ukungishaya makungafebile musi mina umuntu omdala abantu abadala ngibashayi wena ufuna ukungishaya Sakhenduka. kuthi Ngihamba ngethelefono. ufuna
You know this woman Sikhuluma guys. sesambile la. Yabona umuntu wakho sekafuna ukungibulala manje. Uyabona? Umuntu wakho sekafuna ukungibulala manje. Umuntu wami nangu. Angithi ufebe na. Okay, asenzeni kanje ke. Uzonifunela ithaka. Mangicela ukungifunela ithaka sibe nisha. Nibona kanjani? Usambe namhlanje. Sendele room elithiba molkaya. Asiyakubo. Yeah, siyakithi. Okay, no problem. Izwakini nje. Okay, no problem. Bacishe bafuna ukungishayela wena. Ulo sisi lo wakho maka mina umuntu omdala ngeke ngisebenze. So makangangithi akuthi ngifebe nawe. Maruzana amakhamera. Mina mayisisa ngifebanga emayilayi. Awufebanga. So mina And ubizwa yini? ukuthi mina azangikhombe Ungakwazi kanje. ukuthi ngiyabona Mara ke ukuthi guys awukho ngikho right. umsebenzini na. Laba kangikhomba babathi bangishapa so like ngithwisa batho na will make sure I can upthat. So hey mamela guys ani ngikupa kana ngisho yakafela ngire libatlele ngithaka. Okay. Ngikupa ule batlela ngithaka. Ene motho omhulu wasaking ani? Ire ke shebe. Ya ire ke teste batho ba ka ne. Pele rese. Ene motho omhulu ntse ke tsa so go pompotsa wa uchita. Ngisasela hambani. Mama uyathanda impi man. Ukata mpe no motho omholo. Wena beke bakushanga impama wena. Akukene anyeke baze bamshaya ngoba mina ngifebi namataba. Angifebi namataba babantu. Kuthi amchiptisele lo mama mfana. Amchiptiselele. Motho omholo, let me tell you something ma. Ka sampoli bikokobetho listen. Mina that's why ngithi ngiyathanda ukuthi ngikhulume nawe njengomuntu omdala ngiyakuhlonipha. However uchitile and wenze njani? Ngiyakuhlonipha ngithi. So njengoba ngikuhlonipha kangaka ngiyabona ukuthi ufuna ukungishaya ufuna ukuyenzani it's fine. But into engiyicelayo kuwe ngicela ukubathatha ke ethatha. Yeah, iska Kuthi obantu ngishapa. Kuthi thibe mina Hamba. Unyoko Paul wena. Hambani kwami. Ngicela ukuyivala abantu abadala. Silandeni Unyoko. Mayisisi, wena uthanda ukuzofuna lokubulala. Ngizonilimaza. Phumani kwami. Phumani. Mama mina ngizokubaphuza. Hamba. Walanda amaphoyisa. Hamba. Mina angifundisa Ngikuphe amanamba semrako. Hey hambani. Futhi phumani kwami. Hamba demon elikhulu. Kunini nyonyoba le ndoda yakhe ingene endlini nami zorasana Akaze wayenza. Hey, emakancane. Amani emakancane. Ngizobulala. Makancane. Khohlakele. Sile wena sathane ndini. Okay, alenze so batho baba. Alenze so. Ngikuba uleni. Hambani kwami. Safuna nomnyama kwami. Wena. Ayikwaza wena. My sis, nizolimaza. Hambani sengikhathele yini? Maybe umama ufuna amanzi Ningivisa amanzi wena. ukuthi ufebi. Thenga ibhiya qala ngizokubonisa. Mina ngikuthanyela ibhiya. Ngeke nawe manje. Engicela ungiyeke tu. How old umuntu omdala? Ufuna wena. Unalili limo seyikani? Na 60 ke. Una 60. Uthengela ublue ibhiya Una 100. Mega baby. Una 100. Baby, ngicela uphuma. Amanda sibokwa. Wena nosimangele tu. Angithi nama makeup afana nalama wig. Wike thukani. Thak. Zenze straight. Kwise thukani. Sahamba vele. Asambeni. Sahamba sathana. Hambani. Sala lapha. Sala lapha. Usunwakho nawe. Umuntu omdala sala. Usunwakho msalela. Hayi sala. Sorry klam nyovala igedi yami. Amuyeke manje. Kuthi mbangu sala. Uzonya wena. Inja. Wenza inja wena. No, ungamthuli umuntu omdala isibani. Kuthi mvimbi.
Angifuni umlimaze. Angifuni umlimaze. Lerato baby ngithanda wena. Uthanda mina uthanda wena. Thanda umlilo wokunuka. Baby ngiyaxolisa baby. Baby asikisi. Wait. My Asikisi. brother. Hayi ke lwantsisi. Yabona into yenzile. Yabona into yenzile. Ayakusimi ubufebe bakho nawe. Hayi sisi. Ungazothi mina into engiyenza. Uthole kahle, sihlele kahle la. Uhlale kahle lapho kunuka ikhondom la. Ah mana uma kancane ikhondom inuka kuphi lapha? Sisi bekunukani ngale. Ikhondom namasende. Bekunuka isende lapha. Manje ufuna ukuthi nali inkosi akade sisihlayi la kile so wathi kimsebenzi ngeno stage. Wena kuphi umuntu wakho kahle Ngena sisi? wena ufuna ukumazi umuntu wami. Yini balombuza ngomuntu umuntu wakho. Yini uyamfuna? Hayi ngifuna wena. Hayi balombuza ngomuntu wakho. Ubuza ngomuntu wami. Hawu ya. Umuntu ojwayele ukufeba uzofeba my sis. Uconsent ngomuntu wami. Ngicela uma kancane ngikhulume nomuntu wami. Ubuza ngomuntu wami. Ngicela uma kancane ngikhulume nomuntu wami. My sis. Enhlaka yazini. Okay, Awuthi okay. ngishiyene. Imaqala. Awuthi ngishiyene. Yashiya ngithi ufuna ukubuya la. Ubuya kunokhokho lo sisile. Hayi nanoma wahamba bhuti ubufebe bakho benze too much. Awusi. Ngicela ume kancane mina ngivala ishow. Ngizokufunela ithaka ne. Ngicela Ucabanga kanjani? Ngiyacela mntasekhaya. Yani. Uhambe manje uyasala nani lo bhuti. Hayi solinda itruck sihamba sakuwe. Makukushila ungalile musi. Ulala nangangale never. Never. Shem eyam neya ikuki yami neyalo asifani. Eyakhwinjani? Ah shem ama hallelujah. Ngibona uYesu. Yazi mina into engixakayo wena mayisisi hayi ukuthi mangithi eyakhwinjani ngiyakuphoqa and stuff. Unokuzibuza ukuthi abantu besilisa banjani. Uyezwa uyasho ukuthi wena ikuki yakho isharp and stuff. But if mothape khona usiya fela ayibabona gore mara obuhloko. Ukusa abasebethu. Ukusa abanyolukile. Hayi umuntu esilisa kaneliseki. yeah. Ngazi And mara bakhona hayi yazi ngizomenzana. Sendlini. Ngifaka ichilisi. Uyosaka ukulana umfana nomfazi. Uzofaka ichilisi kuphi? Ya ababathu. Kuphi? Ababathu. Iyenzani ichilisi mawifaki ngaphansi? Ngizokufonela Chomi. Mama ngulele enyangeni. Uyanya sathana. Miyekene motho mono emapini. Hey batho ba baolula bona re today ho jwang ene ska o le sona o hona le drama nyana. Ke kopa fela o tlisetsa maisisi fela thaka a tlo paka diaparo tsa ya a tsamaya go tlela a bona. Because of le bona re thotsa buta chita le mastendi ka mo a re mo botsa. Mastendi lena o kwatile o batla re sharpa batla on sharpa mara e se no febileng kanti wa le batla ga theka blue e se yena o febang wa le batla attack e se no ke jolang ke a fitla mo ke le thola le batho ba batho le batla attack nna but le ka singa attack guys because of nna ke protected ke na le bouncer ya ka he so mamelang guys if le no mathateng aso o ska le bala fela go email le ko street journal Lady Blue lo thusa and le ska le bala ebile lo follow ko di social media pages saka ko Instagram ke Lady Blue 080 le ko TikTok ke Lady Blue 080 #yes baby motomolo ke a le rata ka fela guys and I'll see you in the next episode yes baby Gucci